Imsulu lezinto lezi. Wena qula umsulu uyinja. Usebenzisa lo gama. Yaxolisa. Yaxolisa ngani yakwethu. Sengilimala kakhulu emoyeni. Limala kakhulu nje. Limala kakhulu nje. Abayajelela laba sithembisa ukubulala laba. Ilungelo lokuba nje kwabo kuzoba njani? Vula isango le. Vula sigene. Vula sigene. Ngiyakujabula mfowethu usizo obhekene nalo mntaka. Phoqelekile ukuthi ube nje. Ngenxa ukuthi ufuna ukudla ingane zakho. Phoqelekile mfowethu usizo obhekene nalo. Ngiyalwazi. Umuntu omnyama phoqwamaqulu ukuthi hlangana yenze vimba. Isidingo wazi ukuthi nawe hayi mfowethu ngiyakujabukela mfowethu. Hayi ngabe umuntu ngoma mindset. Ngeke awekho right. Dabukela ngani yakwethu. Nginibonile mina ukuthi niyayibona lento. Lezi nje lezi zizovula ngiqalile. I said, India are always like this. Usakela usukela appointment uzongena la usulu shit nabo ngibona lokho ndiyanongo Ngicela ukukhuluma ngozala. Ngiyasindela mayifika ukukhuluma nami, ukukhuluma nabo labo ngazo ngifuna yenzakaleni. Ngifuna yibona amadoda benidlala ngoba kunoza sesuke la endifuna kusapha ngena ngalo umthetho DJ ubukhona izolo ufika laba abanye sangena phakathi clean stuff ubona asuka lapha safe nizobona usokwenza kanjani into ezenzeka leyo akuphumi umuntu angene umuntu la amaphoyisa weza azosibulalela khona la ngibuza umbuzo ukuthi mina under oath we respected enough sahlonipha amaphoyisa sahlonipha umthetho nawo amaphoyisa sihlonipha angena nathi ngaphakathi kwavunyelwana safika bese yaqekisa isandla safika wathiwa cha zakhala ke manje Bark dog, hoo. Bark dog, hoo. Okay. Bark dog, hoo. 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 Yangala la. How? Siyenza la sikhuluma pe siyenza la and solution zoba khona. Nganza kwethu sibuya kwamasipala sibuya emhlanganweni nezinye ikhulu ezikhuluma into ephilayo kana semhlanga ikhuluma into ephilayo abantu bakithi abamnyama ngizokusho nje lokho ngoba sibuya khona and nice things the new year is going to be a different new year oqala lokho okwesibili ukuthi lemgodoyile emaskiwe la eshiswa ilanga nengubo ezimnyama lemgodoyile ethi uKZN VIP Protection Unit they are just protecting their assholes they are not protecting us they are not we will never be prohibited to enter here unless they want to kill us we can't here come and we are not fighting as we are fighting for justice. Ikondeseni iphelile. Simple. Injalo. Ngakho ke ukufika kwamaphoyisa ngiyajabula kufika kwamaphoyisa akade ekhona izolo. Nalabo abanye ade befikile akade bekhona izolo. Akubuya wona lawo maphoyisa kube yiwona sifaka la ngaphakathi ekhulume into esivumelane ngayo nabo ukuthi kuzoba nemhlangano ngo-11 bona badecide ukuthi lo mhlangano awusekho bengihlela phakathi laba bengibabuka njengombala omncane oqaphezile bengibabuka amasulumane ecifihle lapho ubulotobazane lo ngani ngosi manje usukhathele yini umfowethu uphi lo muntu
Mana, away. Sekishwi ya. Sasa kuluma wena. Sekishwi ya no. Ngisho ukuthi bafowethu njengamanje njoba simila amaphoyisa lawa awasibulale mayihlangene nemgodoyile le moto ngesasuka lapha until we enter inside. Finish. Uma sizolala la phansi mevula igate besigandaye, I will be the first to lay down. Ngoba nisijwayele kabi zinja mgodoyi. Go and protect your assholes, not here. You are a security for nothing. You in reaction, fuck you. I'm telling you straight. Ngitshela manje mina, ngibulalani phela. I'm here, willing to surrender and die. You can't lie under oath. Here is the police van, and yesterday police went us to go inside, and the society and the employees. They want justice. Finish. Nina nezana. TV le lesanga nukimlomo nje wanivala ama mask. Siyaphela njalo corona seyisha. Laba kade sinabazolo basongena la sobanga umhlangano futhi. Yebo. Kodwa ngifuna ukuyibona abafana bakithi. Here is Mkololo. Try it. Skathele izinsha zamandiya. Xhaphaza abantu abamnyama. Sak. Act. Ngitshela ukuthi mina lo Freedom Stationary lo anufuyile. Nena ufukamelayo. Ngeke uzokulunga lutho. Zonke lezi inkampani ezila. If you want peace, you must know that this Freedom Stationary don't want peace. And no employees shall enter any premises here until the justice is done. You must go and tell that he's a motherfucker. He is the motherfucker that has prohibited us to have a meeting here. And you can't do nothing. And I'm telling you straight, in your face, you can't do nothing. We're gonna enter here, we're gonna have the meeting, we're gonna have the solution. And fuck you. Right at the fight like this. You must identify yourself, who are you, and be visible. Because you are not a police officer and you are nothing. Yeah, so, and then we are not here to fight. How can you fight going with kids, with women? There's no way that you can do that.